Ngi-right. Ngiyaphila sithandwa sami. Eyi kwade ngakugcina mama. Yazi ngiyafisa ukukubona mfondini ngalo lonke ixesha eloneleyo. Mfondini uyazi nginayo indlu kodwa ke esaa sipoki sipha endlini siyandidla phela. Ndinomuntu endihlala naye. Sithandwa sami ngizoyenza iplani ngizokwazi ukukubona. Ngiyafisa ukuba ne-chance yakho ngiyakuthanda mina. Engiyakuthanda usheshe uyilungise kodwa. Okay sithandwa sami. Yho, muhle love yazi inhliziyo yami ishaya ngamandla xa ngibona wena. Ngiyabonga. Serious, ngalo lonke ixesha ndiyacabanga mfondini. Serious baby. So, manje uzoyilungisa-ke Ngizayilungisa sithandwa sami. Uyakuthembisa kodwa. Ngiyakuthembisa love. Ngeke ngikuphoxe sithandwa. Indaba yesasilwane esiphambili basangiphoxa phela. Azikho. Sithandwa sami ulalanga yini? Sithandwa sami, uphumaphi ngalesi khathi? Hayi bo sithandwa, indoda ayibuzi. Ungabuza indoda ubiphumaphi sithandwa? U-right kodwa mntakwethu? Undenzela ukudla. Izandla sezamama. Sithandwa sami, unkosikazi yami, fanele ungenzele izinto ofanele ungenzele zona. Wakho ubuye ngalesi khathi, awuqale ngabhubhe ngakwenza ukudla. Oh mntakwethu, sekwathini kanti la ekhaya? Suke lokhu kwamba ubaba angisenzela nje izinto, angisahoywanga lapho. So kwahamba ubaba usubuya ngekhathi oyithanda ngokudlala. Iyona into akufundisayo yona le. Sithandwa sami wayeshilo umkhulu wathi indoda ayibuzwa. Awunokwazi ukuthi ungibuze sithandwa xa ngisuka lena. Ndim ndiyasebenza la ekhaya. Yonke into yenziwa ndim la ekhaya sithandwa sami. Njengoba usebenza uyakwazi nokuyibhalela umgobhini uphathele. Sithandwa sami, ngathi lokhu Nayi kuphephile. ifoni ekhaya. Ubani lo? Ah, nguThemba lo. Uthemba usewaba ubhebe. UThemba lo mntakwethu. Uthemba usewaba ubhebe. Ubhebe wakho vele uThemba. Hayi, sapha ifoni yami ngiyami. Wena uhlezi ujonga neefoni zami, indaba yini inkinga yakho? Useduze ngingayithathi phela. Yini inkinga yakho baby? Yathi amafoni umuntu waphathe yakhe angikuthengelanga lapho ifoni. Uringa phambi kwami bekumele ngingakuniki ifoni ekhaya. Wena usunobhebi vele. Yabona ukuthi ngisithanda sakho ngisithanda sakho baby usunobhebi. Oh kodwa baby ngiyakuthanda mntakwethu. Serious. Uxolo mntakwethu, yintoni kanti ingxaki? Angizobuya pheka okokutya kwakho sala nako kulungile. Wazenja mngani. Awu makhi. Uyayidinga i-hug phela ngisakuwe. Uyaphila kodwa sithando sami. Ngiyaphila makhi kunjani kuwe? Ngiyaphila. Njalo nje uma ngifika ngimbona. Usibona umshonisa phi Nsimbi? Eh, uthetha ngalowo uNsimbi. UNsimbi lamthatha lamsa la lamkhiphele yakhe indlu ngoba kaloku la endlini nditshayela umthetho. Wenzani uNsimbi? Ukhetha Hayi mina ngambona ukuthi akasanga leya ndoda. Hey ndikhathele. Ngayibona nje ukuthi ayisanga iqhamuka. Hayi ndamxotsha makhi. Ndikhathele indaba yamadoda. Makhi. Iklabishi kodwa ubelidla nje uNsimbi. Ubengalifuni makhi, ubengalifuni. Uthi ndifuna le, ndifuna le. Uthi mina ndizozithatha. Phambi Wa- nje akandiniki imali. Wawuhlalelani noNsimbi wena konje? Kodwa ndokwenza njani makhi? Mina uthi uma ngihlezi lapha maki ngihlezi ngedwa ngingenandoda ubothi ngisilima yini? Hayi makhi kodwa uyazi uma uhlala wedwa kule ndlu uyayazi indaba semjondolo kufike kube ngathi ngoku uzongena ulale nomakhelwane bakho ngoba kaloku awunandoda. Noma unandoda. Uyazi ukuthini sithando sami? Mina ngihlala ngedwa futhi ngi-right nginje. Ngi-right ngilunge nje nginje. Hayi Angifune ungcono ke ndoda. wena makhelwane. Uyazi inhle kodwa kodwa eyi makhi kunzima nokuhlala wedwa nazi ney'ngane zifo. Uyabona uma ungenamntu uvele ungasazi ungasebenzi nokusebenza makhi. Kaloku sixhomekeke kuwo la madoda. Angixhomekekanga endodeni wezindlu mngani wami. Yazi ngishiya amabhodo eziko. Angixhomekanga endodeni. Mina ngi-right ngingedwa sithandwa sami. Awusaleke ubhontshisi uyasha ntombi eziko. Hayi ndiyabonga ke Okay, makhelwane. dad. Hey, mntwana hamba kanjani? Eh, ndoda igcwele, hey. Eh ndoda, hey. Hey right, ndoda sawazi wahlala wajula nje khiphana. Eh ndoda ziyinkinga ndoda, hey ngibona mangijula ziyinkinga eziningi. Esitawu lokubheka ifa lo ndoda, hey. Ngithathe intombi yami ngithanda kanjani mfethu? Hawu, uthathe intombi yakho. Eh na mfethu, hey. Hayi ngiyawezwa amajita ayakhala ngalokubheka ifa la endaweni. Ayakhala mfethu, mfethu uthatha intombi yami kodwa unayo thina nayo esendlini lena mfethu ayiyeke. Le ndoda lena idlala abantu yakho, hey. Kunemama udlala ngawe futhi. Eh mfethu unayo intombazane ohlala nayo endlini lena yami uyivayithatha nje mfethu ngithanda kanjani? Hey. Awunabo usindi, yini ungakhaleli ngala ngakusindi. Ah mfethu ayitshela le ngale mfethu angayishaya ayitshele hey. Hayi sho ke Mthandeni bengidlula nje ngibona indlela ohleli ngayo baba. Hey. Hayi mfethu bengikubone mfethu. Okay, grand. Hayi sho ndoda. Ah, we madoda. Naba abafazi bezongihlanyisela ngekhanda madoda. Hey. Hey, yazi liyaduka. Hey. Azimhlabe ngibamba. Kuba njani ngempela njengoba ngidlala ngabo kanje? Plus abangani. Nomngani wami angisamazi ungilahlekele. Mhlawumbe uyena obezokwazi ungitshela mhlawumbe ngenze njani makunje. Ngabe ngiyezwa mhlawumbe kuba abanye abantu nje mhlawumbe abahlukene manje abangani lapha. Hey madoda. Hey bafo kamba kanjani? Hey shabu mngani wami Ah, zwakala kanjani? zwakala zwakala. Eh usaziwa Nazo kanjani? awu wena nje mfethu Awusaziwa asangivala kahle. asangivala. Ngihlezi ngiyafika lapha endlini ngizokubheka ngifica nangu phela uzanele uhleli yedwa lapha nawaziwa ukuthi ukuphi. Hey mngani wami bengisaye kulo muntu wami phela. Mhm. Hey bengisaye kuye. Eh lo Zanele lowo ke ngafika endlini hey akangikhonkothanga kanje. Wamani wangishisa ngamanzi bra. Mhm. Umane wangishisa ngamanzi mngani wami angisazi ukuthi ngenze njani. Yeah, kuzithini kwenzakaleni? Mfethu izolo ngisuka lapha kulamntana wavele wafika ndanokha ndiyafika uhleli pha endlini ulele kodwa akalalanga uhleli phezu kwebhedi so Mhm. uma ndifika ndiyabuza sithandwa sami wahlala ngesikhathi uthi kusikhathi sini ubuyaphi wena Lapho wena uphumaphi? Ngoba phela uhlala nomuntu endlini uma ngabe ubuya late uthi kuzoba njani? emngani wami ndisuka kulo mntana lo ndimthandayo bra ndiyamthanda laa mntana ndiyamthanda intliziyo yami yonke andisazi ukuthi ngenze njani yabona nje xa ndicabanga yena kusuke kuduma ikhanda ngingazi ukuthi ndizobambani ngiyekeni Mhm. Manje manje ucabanga ukuthi uzogcina wenze njani ke ngale ndaba le ngoba phela ngeke ubathande bobabili kunomuntu ohlala naye endlini and lo muntu ohlala naye endlini uyaziwa kini yabo. Ya, akubuhlungu bra ewe ndamkhokhela laa mntwana ndimenzela yonke into kodwa ngendlela andiphethe ngayo bra akasafuni noba ndiyojabula ke nakancane uhleze endihoyile sonke isikhathi uyangikhulumisa uyangikhulumisa mina ngisakwazi nje ukujabula mngani wami Engiyakuzwa bafu. Hayi kodwa engakutshela khona bafu. Ey akusiwena wedwa oneyinkinga nami ngineyinkinga zami ezingixakile. Yazi ufika nje ngikhuluma ngedwa. ya mngani wami yini mngani wami Ey hey mfethu nakho ukudideka mfethu uyabona. Nayi le ngane phela engithandana nayo uyambona ulokhuzana unonto. ndiyambona bra Eish. Ngithandana naye kunjalo nje ngithola sengithandana nomngani wakhe uNomusa. Oh lo mntwana lona ngunonto wavana nonomusa futhi Hey hey mfethu. hey, ngoba hey, ngoboyithula abantwana mfethu Ah, hey ngalingeka mfethu. Manje ngiphakathi angazi ngizophuma kanjani. Yo. Into engidla kakhulu ukuthi angazi ngizokwenza njani manje ngoba phela ngibathanda bobabili and manje nangu lo sasivumelene ukuthi akangasho uyabona. Yeah. Ngoba phela uyazi umngani wakhe lo ngithandana naye. Uyayibona loo nto leyo. Ufanele uvele ukhetho yedwa ke bra lapho ngoba Nanso-ke. vele kwabashadi labantwana uyabathanda boyi-two kodwa fanele uhlule oyedwa kwabantwana Nanso-ke inkinga yami manje ngiyabona nje ngifika nje ngiyacabanga ukuthi ngiyogcina ngithathe ba ngenze njani ngoba manje egcineni bazogcina evuka phela ubufazi nevuka ubufazi la Jesu enze njani manje useyakhuluma lokho umngani wakho yabo useyasho ukuthi uyabona njengoba ngithandana nami ngithandana naye bese ngithini uyabona loo nto izofaka wena engxakini mngani wami wena ufanele uzame ukuthi ukhethe omqondileyo omthanda ngempela kubo bobabili hayi ngiyakuzwa bafo ngiyakuzwa eyi Ezobonana mngani wami. Hey awuhambe usothi inkinga zakho nami ngisale ngicabanga mfethu. Hey Eyi mngani wami yazi ndiyosaba nokuphinda pha endlini ewe ndiyaya kona ngithanda ngikhululekanga mngani wami Hayi waba indoda ngokwanele bafo ukuthi uyiqale lento iba indoda ukuthi uyisole. Yabo Hey. lokho engingakusho uhambe ubabone mfethu. Hayi mngani wami ngizokubona Hayi sokutshela Hey unjani Thaphini? Ngincane nalamanzi. Kade ngifikile la ubona nje nawe. Hayi, Uzile namhlanje. Uzwile ubheka ifa. Hey, kaloku le ndaba yakho kushintsha amantombi. Ushiya intombi ngale ndlini uthandana nanganye ecaleni. Ah, Nkosi yami. Mase ngithole nje usufayile uthemba kule nto yakhe. Nazi. Ngibulala lezi zami. Mina ke okungcono nje ukuthi angifuni nje angifuni kwamuntu. Yabo nje Kulabafana abalana nje. abafana nje. Kulabafana abalana. abalana. Laba badlala kanje. Ngibulala Ayikho lezi le nto zami yabo. Ayikho nje mngani. Ayikho ngeke mina ngeke nje. Manje senamantombazana amangaphi? Asewu-two phela ngisazawu-two. Ilena esendlini, iyenye esecaleni. Yewe. Uyayishiya lesendlini. Ngelinye ilanga ume neyakhe lapha ecaleni kwathiwa hayi phela mina ngiyakuthanda ngiyakuthanda sengizoxosha leya ngulube esendlini uyayithanda le ngulube Lo moshelayo amphekele. yes kodwa ingulube ingulube yakhe ke leyo Ingulube lona lela mbemenale. nalo secaleni akagcobethi uyathanda kodwa uyadlalwa naye vele kodwa uyadlalwa Jabulela ukuthi nolosendlini ngiyathanda. ngiyathanda lo ngoba unesiwefu sami kodwa bonelwa phandle oh ngi-right nje Ngoba mina. buyalethe kangaka. Hayi ngi-right nje mina. Hayi mngani angiyokushiya oh ngizokubona nathi nebhayide lami seligcwele. Ngizokubona ngizobuya ngizokhelinye ibhakede. Oh bye bye oh ngizokubona. Umsebenzi wakho Ngizokubona ngizobuya nje oh ngizokha amanye ama. Hayi uzokuyibonani. Kwanesithombe phambi kwami bakithi isithombe phela lesingavelelwa hayi. Kunjani mina? Udokela wami mem. Hayi bo udokela wami mem. Sorry nkosazana. Uyazi ukubona wena ukwethuka wena. Serious. Ubukela umoya. Ngiyaqala ukukubona. nkosazana. Ngihlangana phi mina ngiphola umoya wami. Ngaphinde ngikubone. Sorry sisi. Bengicela ungiphe nje igama lakho kuphela. Uhamba ubuzana nabantu amagama vele emgwaqeni wena. Into yenza nje ubuzana nabantu amagama. Nkosazana, inkosazana efana nawe ibusisiwe enhliziyweni yami. Ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthanda kakhulu mntana wabantu. Uthanda mina? Ngingajabula uma ngingaphinde ngikubone. At Ngempela. least nje unginikeze igama lakho sisi. Ngiyakucela dada. Igama lami nginokuthula kodwa ungangijwayela ngazi noma uthathwa kuhamba ubuzana nabantu amagama. yini. Ngizophinde Ngijwayela ngikubone. Uhambe kakuhle. Uyephi ngoku unokuthula? Uya kwayephi na ngoku? Oh, watsho waqham. Hawu. Zinhle sunesikhathi eside nofikile la mnyama. Unini ndinokha mpembe Oh. konkosi ungekho. Sorry dali mami, mthatha mje ngithanda ukuyikhipha ntombi. Ubuye kwazi ukhiphele phi na? Ngidalwe kabi, uzozwa endlini asingene. Nalo plastic. Kodwa ngifuna intwana ezincane. Kunjani mngani? Eh, ndiyaphila makhelwane, kunjani kuwe? Hey, angisakwazi phela unyamalele izinsuku. Hayi ndikhona makhelwane phaa ezantsi bethande ke ndizokubheka mbheki. Hayi kuthi nje angifike ngitshela iqiniso ongakufihleli. Ngingumuntu wamabhadi. Kwenzeke ntoni? Ngihlala nokuncane kwendojiyana. Kuncane, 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 kuncane. Ifunani ngole ndojiyana phaa kuwe ngoba kaloku wena wona ngonguye nje umntu wamadoda. Indoda ngizoyenza leti bangisana stress nje azophenduka ungalali kanti mina ngilala nananje ngoba ngilala ngedwa nje wena. Eyi makhelwane ayakhathalisa amadoda ungase ungafuni waxolela. Uyazi ukuthi kuthini ke? Kuthi kuyangithanda. Ukuthanda xa engubani yena mpembe. Ngivele- Ngibona uba uyona le hlobo yamadoda wena. Hayi bo ngoba ngikuphoxela ngikuphoxanga kanje futhi akungicabangi la kukhona. Wenze kahle mngane wami, yazi wenze kahle. Nami benomxosha benomxosha ke mna nomkhwitsha nje umbetha ke mna. Phela kuzongenza le sikansimbi kuzokuma ngipheka amanzi ami engingawafuni uma ngipheka ayi lokhu uze nihlabishi kulichithe. Abakhathalisi. Mina ngikhathele lezi zinto. Akakhathalisi. Sendifuna ukuxosha kweyanto kuyanto endihleli nayo phaa. Wezinhle mngani wami. Sendikhathalise kweyanto. Ungakholwa ukuthi unyaka wesihlanu lo ungenandoda futhi akuna stress ntombi. Wenza kahle ntombi. Yazi kumnandi kusiphilela nje. Kuthule nje kuthe du. Ungabi nama-stress Ngoba ungacabanga nje kuthule Ngoba kuthe du. amadoda akubangela Uzwa ihenga kade athi utholakala ulenga. Ngirathi Uzibulale nje. uzitshisa, Hayi, uzitshisela indoda. Angivele ngingakubona nokuthi kuyini, vele ngingakubona ukuthi kuyini. Hey, hayi kulungile makhelwane, bethe ke ndizokubheka. Kulungile dali wami angikukhiphe, angikukhiphe sithanda. Hayi ndiyabonga, hayi ndithathe nazi izihlangu zami. ndigqoke. Angikukhiphe dali, angikukhiphe dali. Hayi kube right ke sithando. Hey, sumthuna manje usaphatheka kabi ndoda. Hey ngathini mfethu lo nganje la ubambe la mfethu mina ngangimthanda mfethu. Leya ngane leyana. Ya mfethu. Phatheke kabi ngempela yazi. Manje shuthi wayithanda ndoda le ngane. Hey ngangiyithanda mfethu ngathini mfethu hanjelwa umuntu omthandayo. Wavele wadlala lo bhekifo wakhona akuthathela. Hey mfethu angithathela kabuhlungu mfethu lo muntu wani. Hayi khululeka ndoda, eh, mina phela ngiyinsizwa yasemakhaya mina. Khona into ayifundiswa umkhulu ukuthi intombi masixakile ufuna uyishaye ngazo into. Eh mfethu ngiyajabula kabi mfethu hey awungizami ngempela eyi. Ngafuneka sike sihambe sithi kuyobheka bheka lapha emahlathini ngikwazi ukubhekela ngathi ngikhona la ngike ngayibona khona. Uyobuya nca la eduze kwakho le ntombi Hawu lekuhluphayo. mfethu ungabe uhlale mfethu afike sihambe sifike siyilane manje leyo leyo. Hayi ngoba vele angenzi lutho singasale sesiya siyoyiqalaza. Eh mfethu eyi. Iyo-ke le mpahla le ndoda angikutshela ngayo. Yabona impahla le usiyakwazi ukuthi uyithathe ndoda uyisebenzise. Hawu uzobuya-ke ncamashiye eze kuwena ulokhuze lona. Le ntombi yakho lekuhluphayo. Ungabovuma uhambe uhlushwa amantombazana ndoda. Sabe. Ngiyajabula kabi mfethu. Ngiyajabula. Ukhona kanti Ninjani kodwa? siyaphila ungabi mfana sikwazi. Ah, phela mina sengakhetha ukuyihlalela ekhaya nje. Ngoba yini? Wena thina siyazula ngako yini? Ah, bengingasho kanjalo phela. Ah, oh, athi sesizokubona. Asisakuboni nasempompini sesifika siyokha amanzi zodwa Sihlale ngabona. sizinakethe ntombi awubona. Awu bona wena awukho. Hayi phela sengave ngakhetha nje mina ukuba intombi yasekhaya nje. Ngimali izinto Hlala ke sisekhaya lo owakhetha ukuqonda isoka lakhe alisamlokothi nje. Manje wena ke usuhlekisa ngalokho. Uh, shame. Hey, ingakho ke mina ngakhetha ukuhlala Umtshalelani yena? Ayisala. Uh. Ngoba uzithola endlini lezo indaba. Hayi ve ulandele mina ntombazana ungasaqeli. Hayi phela oh ukuthi uhlele ekhaya awunasoka awuqomile. Akusho ukuthi ungasiboni. Bosibona phela nathi sixoxe nje sizikhululekele. Njengabangani. Eh njengabangani. Sengiyofika. Hayi ngomyeke nje lokhu kwakho kuzivalela endlini nawe wangeke kahle phela yini? Hayi ngizofika ngizomvakashela. Na siyabonga ntombi siyakubona. Okay, nambe kahle. Siyabonana. Sawubona wentokazi. Yebo mfana, Ngiyaphila unjani? ngiyaphila nawe. Eyi ngaze ngajabula ukuphinde ngibone wena. Manje bhuti ngiyamazi mina. Ya uyangama uyamazi bengike ngakhuluma nawe ekuqalekeni ubhekifi igama. Wawuthini-ke bhekifi? Yazi ukubona wena umoya wami waye wathuthuzeleka. Kwakuhle ngajabula ngisho idlozi lasekhaya uma bengakuboni egcekeni lasekhaya. Kahle kahle ufunani bhekifi? Inhliziyo yami yonke mina ngiyakuthanda. Ngithanda ngempela. Ngempela iqiniso. Mm. Ungakwazi ungikhombisa ukuthi uyangithanda? Ngingakwazi ukubonisa ngendlela yonke. Yikuphi nje ongakwenza? Ungaguqa khona phambi kwami ukhombisa ukuthi uyangithanda kumanje? Ngoba kokuphi nami ngingakwenza tana ndizinikele. Hhayi-ke guqa uhambe ngenyawo uze ufike la emadolweni ami. Mntakwethu ngizokwenza ngoba kusho wena ntandokazi enhle. Uyisibusiso kuyo. Hhayi nami ngizose ngikuthanda nje. Nami serious ngeke ndikuphoxe ngizokwenza noma yini othi mandiyenze. Ngiyakuthanda nami. Ngiyabonga. Uhambe kahle. Hambe kahle. Mabuyi, buyi. Mabuyi, buyi. Mabuyi imile impilo yami ngaphandle kwakho. Mabuyi buya sithando sami ngiyakuthanda. Mabuyi buyi. Mabuyi buya. Buya mabuyi. Unokuthula ntombi sesizixoxe zonke usandixoxela uba kwenzeka la ntoni ngila soka lakho uhlale naphuma ezitolo. Hehe, usho ubhekifi. Eh wentombi Nginamahloni mngani wami. uthini kwapha Ukuthi ngangimthuka. Ngimbiza ngento encane engaka indojana. Ufuna ukuthini kum? Ufuna ukuthi aseyondojiyana? Hayi, sengivele ngamthanda. Hayi bo, Ngivele ngazongithemba nje ngiba utamatisi. Ngagcina sengivumile. Uchaza ukuthi indoda yakho ngoku sekuyindoda Oh. kuseyondojiyana. Mngani wami, yabona zinhle mngani wami, wonke umuntu uyalidinga ithuba empilweni. Hayi Ngithanda bo. ngimnikeze ithuba. Hayi bo nokuthula uthini apha kum? Hayi bo mbhem. Kanti mina bekuze kube nini mina? Kodwa ke ntombi kuzokwazi ukunyamezela indoda. Uyawazi abantu amadoda Hayi ke ahlobona. khohlwa ke mngani wami le ngizoyidila igode. Njani, Ngunokuthula ntombi? mina. Njani? Hayi ungangibuzi. Ukwazi uqiniseke Izozwa mina. izinto zisenze Izozwa njena. mina uzobona ntombi. Uthini la Ngiyakutshela. ntombi? Mangithi ngisangaphandle izobila. Hayi nale ndihala okuyibona kwayile nto jiyana. Leso kuyiseyiphenduka yayindoda. Bekufanele ngicinge khona ngoba phela ngisanda kuyiqoma ngeke ngingangicingi. Hayi ndihala ukuyibona ntombi. Ngiyafisa ukuthi uyibone futhi. Hayi ndihala ukuyibona. Khona njengoba ngibiza ngendojana nje manje sengathi ngconywana nganoma nje sengiqomile yini. Kungena ngaphakathi ntombi. Hayi ngehlule ntombi. Ngo ngo ngo. Ngena. Yebo. Ninjani? Ungahlala bhuti phansi. Alright, Stan. Ninjani? Siyaphila unjani wena? Ngiyaphila no. Hayi ke bathi ngesingisi speak of a devil with a devil speak of a devil. Uye lo ubhekile. Ke ngoma uthi speak of a devil chaza ukuthi ngomatshotsho lo utsho ukuthi ayithukayo le ndoda. Ngiyayidlalisa. Izongijwayela ke le. Molweni ke bhuti. Izongijwayela. Kuhle ukubona. Eyami Molo le. sisi. Ewe bhuti enkosi. Yazi Ngizothi ndiyavuya. ngubani nesho igama lakho? Oh mna ke bhuti igama lam ndinguZinhle. Umngani wami ke lona. Nguyena mntu endiclose naye yonke into esizixoxayo ke ndisixoxa naye. Isithandwa sami ke. Oh hayi ndiyavuya ke bhuti ukwazi. Hayi sasumtshela mngani wami ukuthi mina ngiphathwa kanjani phela. Kodwa ke bhuti uzokwazi ukumelana naye. Ndizommela noba yeyiphi indlela. Uzomenze njani? Noba ngeyiphi indlela andisinaxhala ndiyamthanda lo muntu. Hayi kodwa uma uzondiphathela yena kahle ungaze umhlukumeze ngoba ndimfuna umntu ozophatha kabi umngane wami. Yebo, Umngane wami lo Zinhle. njengomngane wami nje ufana noba ngudadewethu. Ake ndiniphe kancane isithuba enkosi. Enkosi izinto uhambe kakuhle mntasekhaya. Ngiyabonga bhuti. Hawu sithandwa sami. Unjani ntalami? Yo, ndirayithi baby. Kade Uright. ngicabanga ngawe yazi. Ekudala ndakugcina sithandwa sami. Uright ke kodwa. Ndirayithi baby, uright. Ngiright na. Yho fondini andisazi andisazi kade ndakugcina kwamna ndithe mandikubethele nje irawundi ndizakubona la kwakho. Bengingaboni uba nje ngaphandle kwakho. Akekho omnye umntu Oh, qhawela. akekho Ndandishilo mfana. phela ndathi wena ngowam. Hayi. Ndizohleze ndikubona ngalo Uyabona lonke wena ixesha. ngathi sizozwana. Serious ndiyakuthanda fondini. Hayi uthandwa yimina sithandwa sami. Ububhizi ngani lapha sithandwa sami? Bekusafika umngani wami nje bengisaxoxa naye. Busaxoxa nomngane. Phela naye ufuna ukwazi ngoba phela ayikho into engiqemixayo. Uma kwenzeka into nje uyayazi lala kuyena. Le friend yakho iyampula udadewenu umusa. Oh uyabona nje umhlebo omunye komunye. Eyi ndiyayithanda ke loo nto ungathi ningahleze niphathene Ngoba kanjani. wena uma ungenzela ezinye izinto uma ubakubamba iyolala kimi. Sithandwa sami ngeke ndikwenzele enye into. Ndize kuwe njena ndisayinile entliziyweni andifuni ukukuphoxa. Ngiyathanda ke lapho. Ndize kuwe mntakwethu serious. Ngiyathanda ngempela ke lapho. Kodwa ke ngoba ungathi andazi noba uyapheka napha emabhodweni ndingaphinde ndizokubona emalanga. Ayikho inkinga sithandwa sami ngajabula kakhulu. Ayikho into engandiphazamisa. Hayi mntakwethu. awuwena wedwa kimi. Ndim ndodwa. Woo, ayabona nje. Ndingavuya ke mntakwethu. Oh, Utshelwa yimina. Yho usale kakuhle. Hayi ke Ndizobona nami. Okay izobonana. Bendithi ndizobona nje wena. Dankie baba. Usale kakuhle. Yeah. Ndiyakuthanda. Ngiyakuthanda nawe. Thulani. Thulani. Yo, khumbula Thulani. Ube khumbula Thulani. Yo. Thulani. Ngiyakuthanda Thulani. Ngiyakuthanda Thulani. Ngiyakukhumbula yo. Ngiyakhumbula ngathi ngasothi ngahlelana nje nawe. Ngisakuthanda namanje ngasengasola nje singakenzani ekuqaleni. Thulani. Thulani. Uthulani ake ngithanda. Ngaze kuyosa nini emnyango ngize ngimbone sikhulume silungise izinto mina naye. Ngicela nje amalapho nje. Ngiphendale. Eyi, Bhekifa, yazi ney'ngubo zey'ngane ezinhle kanjani engiyibonile. Ngicabanga ukuthi singayithengela ingane yethu le esemakhaya. Bhekifa, hhayi bo Bhekifa ngikhuluma nawe. Yebo sithanda. Ngithi ngey'ngubo zey'ngane, kanti yini vele ucabangani? Baby, hey, yazi baby. Ne-stress esikhona la enhloko. Sorry mntakwethu uba ngisho njalo. Stress sani manje leso? Sithandwa sami, ndinenkinga endinayo. Kade ndingakwazi ukukuxelela. Ibuhlungu ndiyehluleka kuzibamba. Ndinomuntu endithandana naye. Unesibindi songitshela ukuthi unomuntu othandana naye. Baby, akusahambi kahle la endlini kum nawe. Andiyiboni injabulo endiphethe kakuhle. Ingako ndibona uba kungcono ndikuxoxele uba ndinomntu endinaye. Kodwa ndiyazi loo nto ikuphethe kakubi, iza kuphatha kakubi. Nam besendidlulisa nje baby, bendingazi uba ndingathini. Ungitshela kanjani ukuthi unomuntu othandana naye ekubeni mina nawe sinengane? Ndiyakwazi lokho baby, kodwa ngendlela engingayo sithandwa sami, ndibonile uba ngcono ndibe nomnye umuntu. Ewe, ndiyakuthanda baby, uyayazi loo nto, kodwa ngoku sekufike lapho ndonela khona. Hayi Pefi, ayizwa into oyikhulumayo. Mntakwethu, ndiyayizwa loo nto. Ncesi mntakwethu, ncesi hlobo, ncesi mntakwethu. Mntakwethu, ndiyazi kubuhlungu uba ndikuxoxele ngolu hlobo. Bengalona ixesha lokuthi ndingakuxoxela njengangoku. Bazothini nje abazali bami le nto ongenza yona? Sithando sami, ibuhlungu loo nto, kodwa yisho loo nto uba ingane yam ndizoyikhohlwa. Umntu endingasamfuni nguwe, sithandwa sami. Andisakuthandi, serious. Thula sithandwa sami, thula mntakwethu. Kanti yini inkinga yakho sithandwa? Yini inkinga yakho? Uyazi uhleze kungigcwalisela iy'nyembezi zamabhadi. Mna sithandwa sami ngizophinda kumntu wam, nanasi i-stress ezingawe mna ndiza kushiya la endlini. Sala naloo ndlu yakho, uyazi vele. Jehova, Baba masinawe. Jehova, wena mawunga kithi. Oh Jehova, umanje unathi. Wena mawunga kithi Phelele konke. Ungazange washiya sisodwa. Uphelele kithi Baba. Uma nje wena uhamba nathi indlela yonke. Uphelele, Ngicela amanzi ntombi. Noma singebe nakho konke. Cela imali yokukhanyisa ntombi. Hey, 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 oh. Indoda yakho ntombi. Yebo, mama, ngifuna indoda yakho. Ngifuna izame zonke intombi zakho. Ngifuna izona. Uma ngithi ayiwashi washi. Uma ngithi ayipheki ipheke. Uma ngithi ayihambe yokha amanzi ikha amanzi. Uma ngithi ayishayele egcekeni, ishayele egcekeni. Imali ilethe yonke eyisebenzayo kimi. Siza lengane baba. Siza lengane Nkulunkulu. Ukulunga Nkosi. Indoda yakho Nkulunkulu ukulunga. Indoda yakho Nkulunkulu ukulunga. Siza Mandla kaYehova. Isize Mayehova. Isize Thixo. Isize intombi umfana kube ngowakho. Isize Mandla okulunga. Isize Nkosi. Ngisize baba, ngisize baba, ngisize baba. Uthenga imali yami Nkosi. Yonke into izoba yebo ngisholo ufakele futhi uqale ibhakedeni uyasabhakedeni awaphuze lamanzi lana yonke into izoba yakho yonke into izoba eyakho yonke into usisebenzise esiwasho uphinde ubuye ntombi uze kimi xa kukhona ingxaki uyandizwa. Noma bangasishiya esazana nabo kodwa wena mawunathi kobe kuphelele yonke into izohamba ngendlela njengoba ndikuxelele wenze njengoba ndikuxelele uwathathe uwafake ibhakede uzowaphuza amanzi akho uzoyenza wonke umsebenzi wakho ushoyo. Yebo, awungantwana baby. Yebo sithandwa mina unjani? Ngiphilile unjani? Ngiyaphila sithandwa sami. Ngiyaphila nami. Ungakahla nje phansi phela ngabe ngiyalingwa nganoma ngiyavivinywa yini. Yini sithandwa? Wafika wedwa. Mina nje ngilindele isikhwama sithe qhu ngoba ngikwazi ukuhlala ngedwa. Sithandwa sami ngiyolanda impahla zami ngizohlala. Njengamanje uphatha nje isokisi. Alright sithandwa sami manje. Phuma phela uphathe ngisho isokisi konke. Hayibo. Hawu, sawubona sisi. Kunjani? Hawu, ngiyaphila nami. Usisi bathi ubani igama lakhe? Hayi igama lami uZanele. UZanele. Oh hayi mina ngikuthandile. Yazi sisi, bengifisa sibonisane mina nawe. Ngiyakubona ukuthi ukhathazekile. Ngiyazi ngumuntu nami okhathazekile ngekwezothando. Hawu, ngempela kodwa. Yebo nkosazana, uma ngase nje nkosazana ukwazi nje ukuthi ungicuphise enhliziyweni yakho nje sisi, ave ngingajabula. Hayi, mina ngisafuna umuntu manje empilweni yami. Angifuni umuntu ozothandana nami. Hawu. Hlukumezeke kakhulu babe kanjani udlalile ngami. Ah. Manje njalo. Hayi kodwa phela nkosazana ngeke ungithwalise amaphutha omunye umuntu, asifani siyabantu. Ngizofika nje mina ngizokusula nje inyembezi nalo odlala ngayo lo akazi ungadlala intokazi isitudle esihle kanjena nje kodwa nkosi yami emhlabeni. Hayi, futhi angazi. Hayi awungincikisa nje nkosazana enhliziyweni yakho mina ngizokusula inyembezi ngizokwazi ukuqoqa wonke la maliviliva asewamoshile umfowethu lo. Ngikwazi ukuthi sikwazi ukuthi sibe yinto eyodwa mina nawe. Seyobonakala kodwa angisathembi lutho. Okay, hayi sisi ngizokushiya nalawo mazwi lawo usale ucabanga uyibheke nje insizwa ukutshena khona insizwa ekhalayo ngawo. Hey. Uba lo? Ngibona nje sami. Alale mina ngabe kwenze njani kodwa? Awu sithando sami, unjani? Ngiyaphila kodwa ngisanikhumbula. Ah, ngiyakukhumbula yazi nami sithando sami. Noma usufika nje usugijima kangaka yini indaba? Hawu, ngithi nje ngizokubheka ukhona yini? Ah, ngikhona sithando sami. Mangikhumbula manje indaba usangifonela ungifonela yini? Ah, ubona kuleyo ndawo sithando sami ngithi angixolise Phela sengithi ngaliwe nje. Ngabona usubhizi naye. Lutho, ubufika nje ubona kunjena nje yimi nawe nje. Ngihleli nje ngingedwa ngicabanga wena izinto lezi ezingikhipha busy la endlini nani ngoba bengakukhumbuza sithando sami. Nje lokwaziyo ukuthi ubhizi nobani. Hawu yini kodwa le kwenza usukhulume kanje yini esengiyenzile sithando sami? Phela ngibona awusafoni phela nendaba langa. Sangi-check nokuthi ngikhona endlini noma ngikho. Kodwa ke asikuyeke lokho sithando sami yazi impilo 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 imfishane kangakanani ukuthi singalokhu nje. Mfishane. Ah. Nje ukudlila nabanye nje. Hayi sithando sami. Ngicela ukuxolisa kuleyo ndaba leyo. Okay. Right kodwa. Ya ngi-right nje. Yikho nje ngikhutshwa yikuthi sithando sami umoya sesifika nje umoya uphezulu kanje lento engingayifuni. Uyabo? Kodwa wena kodwa-ke lokho. Ngiyaxolisa ngizokulungisa. Okay. Ngisathandwa nje kodwa. 100%. Wangikhombisa umalungu yakhe ngibone umuntu wami. Wawubonile yazi ngasho phela ngakukhumbula kakhulu yazi. Manaka usho. Njengoba ufikile nje phela ngicela ukukubona phela ntambama yazi. Yazi oba sengikubona ngazi kwenzakalani mina ngizwe sengikukhumbula ngale ndlela nje. Kodwa manje kodwa izokwakho ukungikhumbula. Ah, simo sami buya la. Buya. Uzolanda ubala uyakhona manje. Ukhona nje wena uzongilanda. Hayi, asifocus ey'ntweni ezinhle isimo sami siyeke lezi izinto. Okay. Uyezwa maphela. Ngiyakuthanda mina yazi. Nami ngiyakuthanda. Eyi, siyabona nje uma nje sikhuluma kanje kunabantu abadlulayo la. Hey, woza dad. Yebo sithandwa. Unjani lapho? Ngiyaphila lapho njani? Ngiyaphila sithandwa Oh, sami. nice to Yo, see you. Dala ndagcina. Ziphelele izimpahla. Eh nazi. Ngoba phela makhona ey'shodayo ngiyayilanda ezinye. Hlala phansi. Ngithathe zonke sithandwa sami. Uyaphila ka? Ndiyaphila baby, unjani wena? Ngiyaphila na. Yebo mntakwethu. Uhambe kahle endleleni. Oh ndihambe kahle kakhulu. Yo, nangona kukude apho ndisuka khona yo. Ndidinwe ndiyafa fondini. Ukhathele ukuhamba noma ukhathalanga nje ayikho inkinga ngoba phela awusabuyeli lapho. Bese ngiqedene nokupheka engikwenzela okudliwayo. Awundenzele sithandwa sami ngike ndibambe umoya. Yo. Hayi. Akusekho nezi-transport yaloko ezindawo zenu enginyukayo. Wo, indlela nje esihlala kuyona nathi ayisithokozisi kuyila ingekho into esizoyenza. Ayi kodwa kaloku. Yo. Impilo kunzima kodwa kuye kufanele umuntu ayithathe njengoba injalo. Injalo sithandwa sami. Yo ndikhululekile mina ngozofika fondini. Kusho kwaphela nokukhathala oko kwetanga. Hayi phela wena uyithemba lami futhi uyithambo lamathambo ami. Sithandwa sami usho njalo? Yo usho pho usho khona. Mina ngithola kwetanga. usofa silahlane manje. Ngisho nami njalo. Uyabona wena ndiyofa nawe akekho. omunye Nami umuntu. la ufa khona ngifa khona. Serious baby ndinawe mina akekho omunye umuntu. Angikaze ke futhi mina ngithanda umuntu kanjena nje angazi. Kusho uba kube ilakhi yami na baby. Hawu unenhlanhla kahle kahle ngophethekileyo. Eyi kodwa ndakubona usuku lokuqala ngiqala ukukubona. Eyi wawungathi udinekile baby. Ngangidinekile ngoba yabo lento yendoda nje ingifakele iy'nkinga sometimes kodwa wena baby ngiyakuthanda. Hayi sithandwa sami ke ndiyenze loo nto yonke into ndiseze ndiyenza ngendlela. Andizange Angeke ke futhi uzulokothe sithandwa sami ungenzi ngendlela. Hayi ngeke ndikuphoxe. Umuntu ozokwenza nje ngendlela wena. Eyi. Ngiyayiguqela ke mina indoda ave ngihlonipha. Oh mntakwethu. Ave ngihlonipha nje. Sithandwa sami ungathi uguqele mna baby ndingowakho Oh, uyazi mntana nje womuntu, lapho. uthandwa yimina Oh, wena. sithandwa sami. Hayi. Yidla ke dala. Ke ndiyidle enzele sikwazi ukulungisa le nantseni. Qonqo sithandwa. Oh, wasebenza dala. Hayi bawuthi angikuthule sengicabangile ngithule umuntu beka phansi. Oh sithandwa sami yini baby.